Ngisebenzela abantu abami mina ngabuya ekhaya bebengifonela njalo abantu abami bethabalala ebusuku besingifonela njalo obengalali bengikumathe nyoka izolo ufike wathi kimi ungayela maye sumakhelwane umakhelwane uzonda mina umakhelwane wami yini nami impela ngani ovuka nawe uyosebenza Yimi wethu ipundo masikani welindinogoje emhloshana zokuhlangana isibongo sehaqo nganingithani malingi labasi-ke sami somshado yadli yathi yasancina kunyamaphoyisa waphatha livolovolo kodwa ngeqonya ngoba kanjani unkulumo zamna nebafazi nabafowazana ngumqomiso wento mphathi wethu emabheshango ngoba ngathini kimi injele ndaba ashintshe kakhulu bafana ushomini ipundo masikani oshina nizwe asambe wethu Makhelwane yami yini ngempela ngani ovuka nawe uyosebenza awuvuka makhelwane uyagibela umakhelwane umakhelwane uyagibela umakhelwane uyagibela Sikangeni ngisebenzela abantu abami mina ngabuya ekhaya umakhelwane ungizonda mina umakhelwane ungifunani